Angibingelele kumkanya ukuthi TV ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini eshoba lenyathi usezakhele udumo ngegama lika DSD khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela angibonge ithuba abantu umkhanya kude TV ngibonge ithuba elikhulu igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya abanye bathi ngusomnandi ngusomlekela ngusomdelicious ngicela uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Sila esibheka khona ukubhalwa ngabaculi einkundleni zokuxhumana ke lapha na wengane zakwethu uZanefa Mfokangeti inkulumo yakhe ibonakalisa ngazuthi ihlukanisa insizwa phakathi uma iposti ebhala iposti ukuthi uDlubheka noSigwebo insizwa kuMaskandi bakhuluma into ezwakalayo nakhona ayikho into engincengayo kubo kodwa ke bayizinsizwa kubona othoko akapholisa kamaseko ke laphana usaliwa sentombi Ndunakazi uthe wena uyisiduphunga nje soMaskandi laphana kuma comment abantu abaningi bebayigxeka ke le nkulumo ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Umusha ngiyacela wenza okulungile ucindezela subscribe cize nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Si channel hamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga. Ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi Yelanga lisheshela shona shwele Yelanga lisheshela shona shwele